Greetings, Bazalwane, in the wonderful name of Jesus Christ our Lord. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Thank you, thank you, thank you, thank you for tuning in. Yes. All the provinces are here. Thank you so much, Bazalwane. Be greeted, be greeted, be greeted in the wonderful name of Jesus Christ our Lord. This is another opportunity ke. Sesikhona la, bazalwane bami, sizoxoxa nje. Yes, and we are with our guest who's here for the very first time. Wasivakashele la namhlanje. But before we start, can we just recognize nje bukhona bukaNkulunkulu, because we cannot, the moment we do anything outside of him, it's a big problem on its own. So everything that we are doing, we always make sure that he's the center of it all. So thank you so much, bazalwane bami, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father God, we praise your name in the name of Jesus Christ, oh Lord God. As we are here, Father, we pray in the name of Jesus Christ. Let everything, oh God, that will be discussed, every word that will be uttered here, we pray, oh God, it brings change, it brings transformation in our lives. In the name of Jesus Christ, it brings edification to the church in the name of Jesus Christ. It brings hope, it brings restoration in the name of Jesus Christ. Lord God, we pray. Nkulunkulu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name. Amen. Amen. Yeah, siyabonga, bazalwane. And namhlanje ke I'm with the man of God, my brother here. Usivakashele la namhlanje without any waste of time. Ake ngithathe lithuba ngimamukele. Great man, welcome. Mighty man, God bless you. Yeah, are And, you well? I'm well. It's just a little bit of fear. We thank God. We thank Don't God. mind it. Don't Yes, mind sir. it. Yes, sir. Sometimes they normally say when there is fear, it means that there is something. Amen. Yeah, you see. So thank you so much for coming, man. For those who are seeing for the first time, your introductions, and then we shoot straight to inkulumo yethu namhlanje. We thank God. Igama lami ngu Eric Ongumkiti Lesotho wakaMahloma, ozalelwe eLesotho. And then I grown up in South Africa. Yes, sir. Kahle, language yakhe Sesotho. Yeah, ngike Mosotho. So usasikhuluma nje vele. Namanje ngisasikhuluma. When I'm preaching, sometimes when I'm motivating, I also use and combine languages. Oh, okay. Phela ngizwe ukuthi mhlambe you were born somewhere else, then you grew in another place, then you end up forgetting your mother tongue. It's not easy to forget. It's so to because I remember very well ukuthi growing up in the orphanage whereby there are mixed tribes, there are different people and with different background. No, I So now it's whereby ngifunda inkulumo ehlukahlukene, but what is important nje phela, thank God ukuthi ngingafunda inkulumo ehlukahlukene. Yeah. Yeah, no, mfethu, siyabonga, man. Siyabonga kakhulu, man of God. Yes, sir. Yeah, usibhalele se ekuthenini ukuthi ke sizoba nengxoxo. Yes, sir. But your powerful testimony, your walk of faith, you see all these things, and I believe ukuthi it will bring an edification to someone at home, njalo njalo. So nje, yo, mfethu, anyhow, noma ngabe kanjani, ngisosinikezile introduction yakho. Yes, but nje, yo bazalwane, nama ngithanda ukuxolisa, ngiyazi phela ngigqoka isikhindi namhlanje. I'm sorry, bekuyale kuyale kuyale. Ngiyazi ukuthi isikhindi anisifuni kabi kabi. Ngiyazi ukuthi anisifuni kabi kabi. So bekubhizi manje, sigqoke igqoke eziningi. Kuyale kuyale, sibamba ngo left, ngo right, yaphunyuka kunye. So yeah, we had no time to go back home and change, but ke the message of the Lord must continue. Ayikwazi singabanjwa isikhindi. Kuthiwa uNkulunkulu sebanjwe isikhindi. Hawu, ngeke. Ngeke, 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 ngeke. Isikhindi nje singazibanjwa isikhindi. So yes, man of God, singene straight kwi testimony yakho, mfundisi wami. Mhlambe starting from your childhood and then up to a point whereby size kube isizathu sethu sokuthi sibe la namhlanje. Yes, sir. Yes, sir. Yes, from my childhood, hence I was saying ukuthi ngo Eric Mokete Mahloma. Abantu bangijwayele, they call me Apostle M.E. Mahloma. By the grace of God, I was given a title loNkulunkulu. In my childhood, ngifunde Sakhile, ngikhulele eHeidelberg, and my siblings ekhaya si 5. And then abanye bakhulele kubaba, umama wangithatha ngisesemncane. Wangiweza nami eGoli. Masifike eGoli, I think I was 6 years old by that time. And then uma sifikele Heidelberg, eRatanda, e-Station 3, uma wangithatha wangisa entandaneni eRobin Good. Robin Good is a place whereby we are raised by uHenk van Zyl. Henk van Zyl, it's a white man who raised me up and also with other engikhule nabo. Yasikhule nje phela in the home whereby abantwana abanganabazali, abantwana abazali ebanganabukhoni. Uma I cannot say kade anganabukhoni, ngasho ukuthi uma ungise entandaneni, I believe it was the will of God sometimes, because I was having questions growing up with anger and temper and bitterness enhliziyweni yami. I was always try to defend myself because la bengikhulela khona there was no love, uthando nje bogcine sesiluthola endaweni wrong. Yeah, so I grew up there in Robin Good. Khula kwami, 2010 my mother passed away. And ubaba yena washona 2006. I think I was 12 years old when my father passed away. Bengintandokazi kababa and baba was always crying. Ukai ngwanaka, behleza ngibiza ngoRangwane. Ngibiza ngoRangwane, bengifana like one of his brothers. And then my father passed away, efuna ukuthi ngathi angangibona kokugcina, yabo lento le, but that couldn't happen. And then nami, and then eish, ngikhule asuthi ba re inhlekefeditse haholo. And then 2010 my mother passed away also. I went to Kids Heaven. Sengisuka kuleya ndawo leyana, ama-social kade kungasa ama-social work angisusile kuleya ndawo leyo. I just ran away. First I ran away. Eish, eish. And then ngafika kuleyo ndawo eBenoni, it's Kids Heaven. Kids Heaven is under u-Auntie Mora no Uncle Sam, isandla sakhe. We grew up there and then bakhona abantu kade basigada, obaBrutsani and all of the people in, shout out to them there in Kids Heaven. Nakhona bazamile ukuthi basikhulise, but us, besine-bitterness, besine-anger kakhulu, living another place to another place whereby mawufika lapho, ufika lapho ne-anger, nakhona ufika lapho nakhona you've got a lot of things, uyabona into le. Uze ufana umuntu osuka into another relationship, angena into another relationship another, with package, akopholi, kusesekhona isilonda, lo muntu usashisa, yabo lento, nini unje, nini nje, yabo leyo nto. And then after that, siba they took me to St George's, bese ngasafuni esikolweni, siba. They took me to St George's. St George's is a place in Kempton Park whereby umsebenzi wezandla, whereby abantwana ebangakhoni ukubuyela ekoleni. They took us there. Ngahlala eClermarais and then ngifunde West ninini. We have a friends, I can't mention their name, they abanye sebakhulile, awubaba bemizi. And yeah, we were three of us and then they took us there. Ngifunde khona lapho umsebenzi wezandla, nini sijuthane. We started to have a conversation of whereby how about if we can go and drink. And then after that is whereby they knew that we were drinking Kids Seven. They knew that we were doing all of these things that were not right. And I mean, I ran away, siba. I live in the street for 3 months and a half. Bengitshintsha impahla, bengabe maybe namabhruku ethu neskipa esisodwa, and then bengigcoke, I remember bengigcoke ikapa lapha. In that place they used to take care of us. It's just that us nje bokuyithi inkinga, yabo lento, siba. So I live in the street. Ntambama kubethi ngilale kuba inkinga, nini bengijumpa ngingene, ngilale emagarashi wabantu, bengilale egarashi. I was like a car. Bless God. Ekuseni ngizovuka ngiyogeza swimming pool secretly. Kukhona security, bese lengijwayele swimming pool lapha eCape Park eWest. Beyanjwayele ukuthi ekuseni uzoza uMahloma azogeza. I was young by then. I think I was quite like 14 or 15 somewhere at 2010, yabo lento, when my mother passed away. Live in the street and then I started to adapt to be a gangster and then grown up as a gangster, ngiphamisa inombolo 26 from school. Bengisichwaka nje esikolweni, Eish. siba, because of not knowing ukuthi what was going on ngami, ngempilo yami. And I found out ukuthi it was anger. When they do counseling, most of the time eKids Seven kade bengibuza, we're having a school ebabiza nge-bridging school. Bridging school is whereby they teach you from the home before they can take you to schools, because if abakuthatha bakuse esikolweni bangakutholi ukuthi i-capability yakho, ukhona ukwenzani, awukhona ukwenzani, yini into ekwatisayo, ungakhona ukuhlangana nabantu na. And then i-bridging school, they saw that ukuthi no, lwanye kasafundi isikole lo, une-package eningi, unento eyiningi kuye, yabo leyo nto. So from there, siba, it happens ukuthi babona ukuthi angeke ngisakhona ukufunda and then they took me to St George's to street. And from street I started to learn ezinye zezinto, because I remember in my old age, in my early stages, bengithanda nje phela izinto like ezabotsotsi. I become a gangster siba, ngene emaprisini and then not knowing ukuthi who am I. But I used to see things like angels at school. I used to encounter angels. Ngingazi, I thought ukuthi maybe I'm not okay, yabona. Maybe sengiyahlanyanyana. I started to encounter angels. Zingitshela amagama wazo. And then as time went by, ngihlale eHeidelberg with my cousins, bakaMahloma, singabahloma, aboMahloma, aboMiya. AboMiya isibongo sikababa, aboMahloma isibongo sikagogo, and sibongo Nkosi mkhulu. So now I stayed with them until, oh, there's a guy but Dr. Chaka, like with Dr. Chabalala. He took me to Warden. And then angifike Warden, I worked at the farm. It was my first time ngisebenza, bese ngigcola ubutsotsi, bese ngena emajele mphuma, ngena emajele mphuma, sibambamba abantu inkunzi, ntshontsha imoto zabantu, not knowing who am I, because I truly believe in those days there was this thing kimi, a void yokuthi who are you? Wawenza lezi zinto, but angiceda ukuzenza siba bekunalento ethi uyazazi ubani, uyazazi ngithini kuwe. Eish, madoda. You understand? But it was difficult for me to discover my purpose and also to walk in my purpose. Because we cannot walk in our purpose unless we discover our purpose, our potential, who we are. Because I can see in the world there's identity crisis. I think I was part of the people ekade bane identity crisis. Uyayibona leyo nto? I went there, uNkulunkulu angibonise le farm leyo kudala. Mafika lapha, I was like, wow, le farm angivukela kuyo. Ngitshela udoc, "Doctor, I know this place." Kanjani? In the dream. I worked in the farm. Bengana-ID siba. Madoda. Another part ke enye ngiyikhohle ukuthi bengana-ID. Mangibona abantu bakhipha ama-ID siba, mina I felt ukuthi angiphili, I exist in this world. Usiwa la, yeah. Angithi they normally say uma ungana ID abakwazi iPretoria. Exactly. And bengibona bakhuluma iqiniso ne, bengibona vele these people no bathethe inyani. Yeah, It's just waziwa ekhaya elikhulu. Yes. Ngiwaselisuthu. And I was like, "Hayi, but it's fine, bakhuluma iqiniso." And thank God ukuthi ngafunda impilo in that farm. Ngasebenzela umlungu ekade kuthiwa uPeter Lirbetas Budare, indawo yakhe Cornelia Farm in Warden. Ngikhulisa umndeni kaChabalala wakhabombuyisela no Dr. Nothwino aye. Okay, ngasebenza kule plus 2013, umlungu afuna ukungiregister manje ngibe permanent, angina ID wakho ngizegoli. Umkhulu wami, umntwana wakhabo gogo wami, uyena wangisiza ukuthi ngikhona ukuthi ngiyenze ID, ngaba ne ID. I was so happy. It was a breakthrough, it was a healing to me lento ye ID, ukuthi angina ID, uyayibona le nto. Umama ushona ngana ID, bamnqwaba phakathi kweviki. Ubaba ushona ngana ID eCwacwa 2012, no, 2006, and then my father passed away ngana ID naye, yabo le nto. Sikhule nje phela thina ekhaya hlupheka siba, sikhule nje phela ekhaya singaseli silabantu bokuthi asizazi ukuthi who we are, siyakuphi, what is the way forward. And baba akhule nje phela asikhulise, ubaba akhulise abantwana basekhaya emzini wabantu bo, and then uthi makashona they didn't have a home. Eish. Because manje like babona bayenza njani siba. And then mina ngapha ngiyakhula ngisentandaneni, they don't know where I was. So I've encountered a lot of things siba ehambweni, not knowing ukuthi who am I, yebo nto leyo. People, they used to call me names siba, but manje I realize ukuthi as hence uDavid Ash ukuthi bokumele ukuthi ngihlupheke ukuze ngingazi imiso zakhe. Asizazi imiso zaNkulunkulu siba, sehleka kumnandi, yebo leyo. Sizazi imiso zaNkulunkulu kukubi. We discover our purpose when we are facing afflictions siba. Yebo leyo nto. So I couldn't finish school siba, ngikhulele Warden, I worked in the farm and then ngenza ID. I went into different farms, but lo busy ngibuyela kuleya farm leya until I think it was siba 2016, I meet umama ingane yami, umama ingane yami 2017, ingane yami yavela, ibizo lami seliqalile. Because manje ngiyekele umsebenzi siba, ngiyofulfill ubizo e-University of the Nation, a youth with a mission. I'm a YMA eBethlehem. I've started there. Ubizo maliqala siba, ngingazi ukuthi ingane yami ngizoyondla ngani siba. Ngise-Bible school manje. I've received a prophecy my first time ngiye esontweni eplazini, ama-missionary akhona, ama-missionary lawo, and one of them prophesied about uJoseph in University of the Nation, khona umuntu onobizo la, and I knew it was me. But there's a voice that says, "Phakamisa isandla unless ngizokuphakamisa." The voice exposed me, ngasithola sengiphakamisa isandla kuyimi, and I was closing my eyes siba. And after that, that's how everything started. I went there and then bengazi isilungu siba kahle, but uMoya Ngcwele wangisiza ukuthi ngikhona ukukhuluma isilungu nje, ngikhona ukuthi accommodate bonke abantu or. Like bahlukahlukene from outside countries and also in South Africa, yabo lento sibe. So that's how everything started, and then they've trained me, bangitrainile siba, until I discover who am I. Yabona? But before uze ungene kule eyobizo, I just want to check nakule, like, who introduced you to ivangeli, njalo njalo? Okay, no one, Siba, introduced me to No. Evangel. No one. I just went to University of the Nation, knowing very well ukuthi I have encounters of angels ezingitshela ukuthi uNkulunkulu ungibizile, nginobizo. I'm in the apostle. I knew ukuthi I'm an apostle, but ngingazi. I thought ukuthi apostle ile yegroup eyibona mos. Until they told me ukuthi in Ephesians chapter 4 verse 11 that first the apostle, second the prophet, for edifying the church of God, yabo, so that they will know Jesus Christ, the Son of God. So after that, it is whereby ngizama nami ukuthi okay, ah, wow, okay, let sisebenza kanje. But I was also lost in I was lost, but I'm in Bible school. Angizazi ukuthi what's going on. No one introduced me evangelini. And then I just went, the mlungu lo bengimsebenzela wangibhadala 8000. I went to varsity, University of the Nation. Ngingafundile nginje sipha. I went from a farm to University of the Nation. And every month angithumele imali, stipend, ukuthi at least ngikhona ukuthi Usurvive. Ngisurvive, yabo. Yes, they offer us food. Food was good, everything was good, but ngesinye isikhathi ngibona abanye abantwana eba-privileged, bahlezi banemali. Mina sometimes anye ngibe nemali, ngingatshela abantu ukuthi anginanto zokugeza, thola lo mlungu akamfakelanga imali nini, nikhohliwe. Ngingakhoni nokuthi ngimkhumbuze siba, because I was shy siba. So nini ngigeze ngensipho, ngiqobise ngensipho, ngisebenzise insipho, ngigeze ngayo, ngiqobise ngayo. Eish, my Yabona lento siba, yeah. Eish. Until I've realized ukuthi hey man, khona into ekimi, yabona, yaNkulunkulu, and then God started to use me. I remember first time ngithandazela umuntu, we were in warden ezenzeleni, ngithandazela omunye umama wase-ZCC, ngamkhulekela, ngihamba nomunye umama bathi umama Moyo, engihlala kwakhe lapha e-Orange Farm. I pray for that woman siba. Lo mama lona kade angakhona ukuhamba, it was for 6 years angakhona ukuhamba, uthi akazi nakwenzakalani, yabo siba. I tell that mother, ngaphakama, uNkulunkulu uthi uphakame. That woman started to walk. It's where I believe ukuthi kamampela nginobizo, but I knew ukuthi nginobizo, but bengakholwa zonke lezi zinto sibe, yabo leyo nto, yeah. So then what happened is, as time went by, and then ngasuka lapho ngaya ePort Elizabeth under uLindani Mazibuko, my mentor. Yeah, I thank God nguLindani Mazibuko, umuntu wamfundisa ivangeli. Kungukuthi ivangeli ngamukela uJesu eCRC eBethlehem. Okay, my going to Port Elizabeth is do the second course. Ngayenza i-second course, bese ngihamba ama-country siba, shumayela uJesu bo. 2018 early January saqala isikolo se-DTS. DTS is discipleship sase-University of the Nation. The founders, Loren Cunningham, the co-founders boku Malin Miguel no Joseph eBethlehem. In Port Elizabeth ubaba Lindani Mazibuko manje sekavulile isonto lakhe, is it Pietermaritzburg? Yeah, sekalivula isonto noma Mlindani Mazibuko. So those are the people abangitrainile kahle, ngibona ivangeli ngezenzo kubo, and then they've trained me, yabo, ukuthi ngibe yilo uNkulunkulu afuna ukuthi ngibe yilo, yabo leyo nto. So yes siba. Yo, but so and the life went by, the journey went by, zonke lezi zinto ke. And then usuyaqala ke manje so introduced to ubizo, ushumayela phi ke manje in the life of preaching, njalo njalo zonke lezi zinto? It's a nice question, and also many people, they ask themselves ukuthi hey, siyakubona nini uyavela kayi ushumela kayi. I preach any place is opportunity for me siba. Zida kusevenini ngisebenza e-Rich Line manje. I'm working with other guys, ngichashe uSipho Orange Farm, sithatha ama lapho sisebenza ngama-tiles siba, sesisa ama-tiles kuma-third floor siba. Cala ukusebenza la khona la, I think last of last week, I think, oh, yeah, nga 3 weeks manje, yeah. Akunye ngizokuchaza siba. A place la ngifika khona, for me it's a platform siba. Thank God for a platform, ST Tabani. Shout out to you, my brother. La ngifika khona, for me it's a platform. I preach seteksini, I preach siba. Ngaqala ukuvula i-ministry, i-House of Faith, 2019 after my divorce. Okay, what happened is siba, ngavula enye futhi 2021 eCastel, and then after my ministry collapsed siba. Ngizochaza ukuthi why le. Okay. But before you even go there, usuthinte something la ukuthi indaba zama divorce njalo njalo. Ushade uvele usuke ministry, ne? Ngishade after my graduation 2018. Or after your graduation. After my 2018 I met the lady. 2019 we get married. 2019 we divorced. Uzositshela the reason. Oh, yes sir, I will. Yeah, okay, you can continue. Yes. Yeah. So hence I was saying every platform for me, Siba, it's a place for me to testify ngoJesu, uyabona, tungenzeleni, prisons, street, homes, entandaneni, living in a family engikhulisile kaChabalala, challenges that I was encountering, not knowing who am I, ngikatshwa abantu, Siba, ninini ngibona umphefumulo wami uphumile, ngizibone ngiphansi, Siba. But then they took me to hospital, but this guy is dead. Local umuntu avuka, uNkulunkulu lo ngiphi chance ukuthi ngiphile. That's why, Siba, ngishumela ngoJesu sengathi ingqondo yami ayisebenzi, because I knew ukuthi ungenzeleni, Siba. I preach e-MTN rank, ngishumele kakhulu last year. I preached to Port Elizabeth, I preached to Zimbabwe, I preached to Kenya, I preached to Mozambique. I preached eHarrismith, Free State, ngishumayele endaweni ehlukahlukene, Siba. eGoli ngishumayele, ngisiza amabandla amaningi, amanye wangivukela amandla, Siba, because of the gift, Siba. I won't mention the names of the church. I really honor them. Ba challenge lento kaNkulunkulu kimi ukuthi ikhule. And sometimes I thought ukuthi why the challenges, because they were challenging my growth yami. Yeah, we thank God for that. And Siba, ema-training I preach emateksini, Siba. I've motivated endaweni ehlukahlukene, and then in my WhatsApp I've got a group that we call them self seekers of the face of God, ngivulile. And then now I'm teaching people every Thursday and Friday about dry fasting, and then I'm teaching them how to grow in the Lord and how to command results, and I motivate them, I encourage them, and I prophesy them. uNkulunkulu ayibonakalise, impilo zabo zitshintshe. A lot of things uNkulunkulu uzenzile ngami as this age, Siba. Yes, Siba. Then on that issue yokuphela kweministry nokuphela komshado, maybe take us through. Ah, that one, Siba, ngithanda kakhulu because of ingifundisa isifundo. Ngashawa stroke after my divorce, Siba. Ngishawe stroke njengoba ngibona kanje emahlweni wami, amehlo ami awasalingani. Ngishawe stroke. The woman ebengimshadile bekangishaya physically, Siba. Abantu bawubaba baya abuse. It's just that ukuthi sometimes bathi indoda ayikhali imfu, but Siba, nje ukuthi day and night bengikhala, ngisebenze entrawood, mangichayisa kusuthi nginangapha ngishumayele emaholokweni, bebe nginama home cells emaholokweni. Home cells grow, Siba. And then ngaqala nge-movement, New Covenant. New Covenant, I think it was 2019. 2019 I was 26 years old when I get married to this woman. She was 25 years old. And then this woman used to abuse me physically, Siba, yabona nto le, and spiritually and emotionally. I was always ngithukile ukuthi namhlanje kazi uzongenzani, yabona nto, yabo. Abanye abantu, Siba, when they look at us, basibona uthi bakuthole nini uzwana nalo, nini uhlukana lona kuhethe uzwane nalo, not knowing ukuthi i-divorce, Siba, inenqeba lakhona, Siba. Inqeba ele divorce lingakwenzisa amaphutha because you are vulnerable, yabona nto leyo. And as a young minister ngishumayela ivangeli, mara abantu babheka, man, eish, le ndoda lena ishintsha abantu bomama, not knowing ukuthi hayi ukuthi ngiyathanda ukubatshintsha, ngisuke ngifuna umuntu oserious, but ngimthole umuntu oserious endaweni wrong, into ezinanjalo, Siba. And then ngiphume emshadweni, nama-engagement ayi-two, Siba, things couldn't go well. Ngifuna ukutshela abantu life is spiritual because there are family altars abantu abangazazi, the things that they were dedicated at Eish. When they were born, bona bazi ukuthi they were dedicated. So now they need to rededicate their lives unto Jesus, yabo, the author and the finisher of our faith. So now I always teach about altars, the mysteries of altars, yabo, Hey, because that's deep. Now if, Siba, Eish. Singafundisa abantu ukuthi why impilo zabo zinje, why they have curses, why isuka kanjani curse, how do you overcome these things, they will never know, Siba. But we teach them ngamanxeba wethu, because amanxeba wethu is that the Bible says simuhlula uSathane ngegazi likaJesu nangofakazi bethu, angisho, Siba? Exactly. Lithi iBhayibheli abafundi baJesu abayithandanga impilo yabo kuya ngasekufeni. So same apply with us, Siba. Mina I've went through a lot, and then ngishawa igate, Siba, ngizwana nalona, ngibona ngathi uyangithanda kanti uzongidestroya. Ama-ministry ama-collapse kanjalo, Siba. To be honest with abantu, my followers, ukuthi yabona iskate mawumfundisi sizokushaya and abantu bakubone ngathi umuntu nje phela oyithandela omama, kanti ufuna umuntu oright but amtholi kubo. Hayi ukuthi I believe in marriage, I believe in family, and I also believe in love. Ngaphanga emva kwazonke lezi zinto lezo, I always say there is a miracle in the storm, Siba. But how did you come to a point whereby You go separate with nomama. Kwaba nini la suthi no manje, ace, I'm done? Siba, it was deep. I won't reveal that one. Ngizoyichaza ngendlela lena. This woman, Siba, kuze ngiseparate naye, kade ngibeka isandla, hence I was saying phezu kwezinto ekade azenza, Siba, the time mina ngisebenza ngise-Smith, ngiphusha iministry nangale, ngisuka from eQwaqwa ngigibele iMaluti bus. Maluti bus, from Maluti bus ngize Smith ngisebenze, kanti that woman, lena ekhaya bayalala nabantu besilisa, Siba, bayalala I won't, some of abantu besilisa, it's somebody who's close to me, Siba, but ngimxolele, Siba. It's been years now, Siba, and then is whereby ngifuna ukumdivorce, wangibophisa this woman. Usisi wami aceda ambeka isandla. That woman wathi yimi ombeka isandla, yabo, wangibophisa, but kusasa wakhona wayisola. They came with my sister olandela omdala, yabo, ukuthi no, lo muntu afuna ukuthi ngiphume emaselini. Bengisemaselini, so ngasuka emaselini, I think it was on Wednesday, ngene man ngene as I think it was Monday, Tuesday, Wednesday ufuna ungikhipha. Bangisusa Wednesday, ngaya etrialini eHarrismith. Angifike eHarrismith, bangisuka eHarrismith, before Bethlehem. Okay, ngandlula ngase Bethlehem, but no, space sakhe siseHarrismith. Angifike eHarrismith, Siba, is whereby ngiba setrayilini. Ifamily engikhulisile, ngatshela amaphoyisa kade ngwajwayele wasewarden yakade bangazi ngisayiphilile impilo yami nje yokuphuza, kade ngiphuza nabo, yabona, Siba. I told them, "Hey guys, ngicela notshela imindeni kaChabalala uTwin ukuthi ngisejele, bazokhona ukungikhipha on Sunday." Siba, uyazi abantu abaphuma ngithi ejele la, noma kuthiwa lo muntu memela aphume uthole ibail, but ibail ayikhiphi Sunday, but mina ngaphuma ngeSunday, Siba, ngelanga labi 7. And I went back to that woman again, Siba. Abantu beni thought ukuthi ngidlisiwe, kanti bokuthando, Siba, uthando liyaxolela, Siba. Yena lokubophisile wabuyela Long bophisile the woman. Eish. Yeah, we separated kade angafuni ukusayina i-divorce until mina ngi-applyelele emthethweni ke kahle ku kwanje bathi ama-legal aid lapha eBethlehem from 2019 2020 aluyisana 2021, Siba, is whereby ngaba free, Siba. After being free, Siba, is whereby experience ukuthi manje ngi-right, but at the same time ngilimele, Siba. 2021 ngangena into engagement, and then engagement yami ngakhipha imali, Siba, yaphelela khona lapho. We separated nomama 2022, nga-engage, Siba, ngulo muntu okholelwa othandweni, Siba. Nihlukanelane ke manje naye? Naye, I believe ukuthi by that time it was because of our background of philosophy, inkolo yethu nenkolo yakhe yakubo ziyaclashana. Ngabheka ukuthi kunokuthi ngicompromise ivangeli engilishumayelayo, ukuthi I cannot marry somebody who consult kubantu abangasekho. I rather separate with her, ngimshiye kubo, ngashiya usesi kubo. I have to ukuthi ngacompromise, and then we departed, we go our own ways. Alandele yakhe indlela, ngalandele yami indlela, because angiyidayise ngoJesu ongikhiphe entweni eningi. Ongambonanga before? Before mangihlangana naye, Siba, ngayibona intokazi. I don't wanna lie, ngayishela, and then yangivuma intokazi, ngayifundisa indaba zikaNkulunkulu, and then she was transformed, but uma wakhe ngayivumi lento ukuthi nje phela ukuthi soshado umshado ngendlela ekaNkulunkulu, holy life, and kunokuthi kumele kuhlanganiswe amadlozi. They believe emadlozini, ukuthi kumele kuhlanganiswe amadlozi. We have to separate, you have to go our separate ways, Siba. And then ke another thing, my brother, I Yes, don't know, maybe you might covered it. Yes, sir. But ngiyafisa mhlawumbe sithi ukubuyela kancane nje. I'll take you back a bit. Then ukuvaleka kweministry ke khona sifa kanjani? Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngabe ukuthi affecteka umshado njalo njalo, kodwa ke ngiyazi ukuthi ukuyivala sengaba ukuthi kukuwena ukuthi uyayivala, uyivale kanjani and i-ministry? YaseSmith, Siba, kwenzakala ukuthi I was helping a church ekade ibiza nge-CFC. Bangizwile ukuthi there's a young apostle oshumayela laphayana, unesidumo esithizeni lapha eMaholokweni. I was preaching there, abantu bephola, kwenzakala iy'manga, Siba, but-ke ngazama ukusebenzisana nabo, Siba. Ifamily ebengikhulisile, we have ingxabano bekhona, but I love them so much, nabayazi la bekhona ukuthi I love them so much. I don't pretend, bangikhulisile. Okay, ngihamba ngahlala nefamily leyo. The family leyo bangisiza ngemali every month, bangithumelela imali 2.5, ngizoyisho nje, Siba, akusimfihlo kimi. They were helping me and bangithengele ifurniture, bangisize ngisithengele nabo enye ifurniture. It happens ukuthi ngiyabasiza into their ministry, nangapha ngine-vision. Ngikazi ukuthi, Siba, ukuthi ama-vision ayi-two ku-ministry wona abasebenzi. We have to separate it, and I have to ukuthi ngishiye abantu ekade I was having 150 members. And then lapho sithi ngibashiye kulelo sonto lelo, ngiyovule enye branch eCastel, la bengishada la khona, bengingeje khona usesi khona. But after lapho kuhlukana kwami nalo sesi loyo, siba kula khona i-ministry sisebandengendenge, sambona ngathi abantu ukuthi lo mfundisi lo wrong, wayengeje lo sesamshiya. After that, it is whereby abantu kade ngibashumayezela siba, they trusted uNkulunkulu ngisebenzisa, but they never trusted me siba, because of that, because of lento yenzakele between mina nomuntu kade ngim-engagile siba. I see. Lento ezinanjalo siba ziyakhona ukudestroy umsebenzi kaNkulunkulu, into ezinamantombazana ngaphakathi, ngoba ngaphuma kulo, ngangena kulo, lo makangicaka siba, ngaphuma kulo, ngangena kulo. Ayikuthi kade ngibalahla, some of them bese ngasazwana and then ngizophuma kulona. Ngizama ukuthi iskate sawalahla ama-ministers phansi, regardless of i-gift siba. Gift ingaba khona, but uthole ukuthi umuntu nje phela usukile ebukhoneni bukaNkulunkulu siba, but i-gift wona iyasebenza. Khumbula lithi iBhayibheli kubaRoma 11 verse 29, "The gift of God and the calling of God are without repentance." UNkulunkulu akayisoli ukusipha, but ukhona into ayithatha inkazimulo siba. Umuntu anga-operate ngegift siba, angayehlisa izulu, but angeke ayehlisa inkazimulo siba, ngoba izulu libhekhe igift, alisabhekhi yena. Yo. Yes, into ezenzakalayo esiyibonayo manje. Nami I went through those stages, but I've repented siba, going to the mountain siba, seeking the face of God, ngibona uNkulunkulu aloku angisebenzisa siba, ayenza imanga, ngikhulekela abantu bangatholi bantwana, baba nabantwana, abantu abangasebenzi. Some of them ngimprophesy manje, into yenzakale manje yabantwana siba. I'm trying to say siba, uNkulunkulu angamsebenzisa umuntu nanoma abuye avuke entombini. Hey madoda. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu ogcwele umusa, uNkulunkulu ogcwele ukuhawukela siba. This man is good. UNkulunkulu esimkhonza umuhle siba, akanandaba ukuthi wenzani, unendaba ukuthi manje ufuna ukuthi ube yini in the future, into uNkulunkulu ayifunayo siba. And And uNkulunkulu he doesn't need even a man's approval. Yes sir. He works ngendlela yakhe. Yes sir. Yo. My brother, another thing man. Engifuna ukuyisinakusise. You said you opened up a group whereby you are teaching about altars, njalo njalo, zonke lezi ndlela, i-group kwa WhatsApp. What is it that you are emphasizing kubazalwane on the issue of altars? What I'm emphasizing is to bringing a clear view of the doctrine and also the mystery of altars. Ukuthi whatever that you have been dedicated to, khathi uvela, if you never uproot it, it will haunt you. Sindisi ukhuluma ngelimi, but uhaunt i-altara lobudakwa. It's to teach them how to come out, yabona, and how to stand strong and how to be connected to God. And that's why ngibafundisa about fastings and breaking of altars, because I truly believe, according to Second Chronicles chapter 7 verse 14, the Bible says, "If my people who are called by my name, if they humble themselves, seek my face, turn away from their wicked ways, I, the Lord, I will hear their prayer heavily above, forgive their sins, and heal their land." Yabo lento si ile nto engiyifunayo ukuthi ngifune my heart cry is whereby ngibona abantu babhubha abangamazi uNkulunkulu siba, yabo. That's why I was preaching to ama-MTN into different places siba. Ile nto nje phela ngi-emphasize ukuthi abantu, they must know Christ, they must know how to bangadependeli kithi abafundisi, but we give them Christ, but and also they must depend in Christ, yabo. Simonitor umsebenzi kaNkulunkulu. We are not junior Jesus. We are not junior Jesus, siba. Yes sir. So manje isikhona iministry ke sikhona manje ke, apart from the one that you are leading online? Kwamanje angovuli iministry, sibakhulu. Kwamanje ngilida ama home cell, but ngenxa yomsebenzi engutholile last week engusebenza ukuthi nje ngibe established as a man. Ngingaphili ngokuthi ngizagcina, angifuni ukugcina sengidla abantu imali, ngithi ama one on one imali, into ezingasizona ezikaNkulunkulu, abantu bayicreated because of indlala. Indlala yenza umuntu ukuthi khanda lakhe lijike, sijikele Khanda imali iqiniso ngayo. Adayise ngalo. Ish. Yes, so manje ngirana ama home cell and ngirana le group leyo siba. La ngikhonza khona kwamanje, ngikhonza at Tower of Refuge under Apostle Cospitor, but my father in the Lord is Apostle Twala, Apostle Twala Heidelberg, eGod Is Able lena Heidelberg. That one is my father, wangithola ngiqeda ukushaya umshado siba. That is a man wangikona siba, that man wangikona kokubi, yabo le nto le. So wangipha i-platform, but most of the time kuzoba khona isikhathi la khona siba ngizomele ukuthi ngihambe ngiyenze umsebenzi wami endaweni ehlukahlukene, and then ngimuvile from Heidelberg, manje sengingapha Orange Farm, so i-distance. Into engilimaza kakhulu, but that man ungikonile, man of God. Yo. So ngasizile amabandla amaningi because of into le ndoda kaNkulunkulu eza ngimphatha ngayo, yabona le, and but ungikone kakhulu. I really thank God for impilo yakhe. Njengamanje uthi fellowship ku-Apostle? Ku-Apostle Cospitor at a Tower of Refuge. Yeah, you can know. So I think sengangafika lapha. Yes, sir. If not 2 years ago. Yeah, I think 2 years, 2 years. Wayekade meme, he invited one of my friends, Hope Cause. Oh, Prophet Hope Cause. Yes, Ah, I think it's see. 2 years. Yeah, Yes, sir. 2 years. Yes, Yeah, I think, yeah, I know the man. Yes, sir. Ngiyakhumbula ngangikhona khona lapho. Yes, sir. Tell me, on the issue of a divorce, since ushaka divorce, how was the stigma kubazalwane? Yo, man of God, abazalwane, they understand when I preach to them and when I share my testimony, preaching to them, telling them about the divorce thing. For them, I was encouraging them, but some, they were judging me, Siba. We know the verse that says God hate divorce. But now, and then iphinde ibuye futhi lento ithi because of inhliziyo zabantwana baka-Israel, it was not so. But ngenxa yokuthi kwaba khona isikhathi la khona uma umfazi efebile, kade ebusele, kade ebhalela incwadi uMoses ngewisdom uNkulunkulu kade amphe yona, but it was not so. uNkulunkulu akavumelanga divorce, but abazalwane kade bebona ngelinye iso, Siba. Kade bebona nje phela ukuthi hayi, lo sifebe somfundisi nje ufuna ukudlala ingane zethu. It was not like ukuthi ufuna ukudlala ingane zabo, just that I was going through divorce, teaching them ukuthi izinto ziyenzakala along the way, ngenxa yokuthi sometimes asifuni uNkulunkulu for imishado, siyifunela thina, Siba. Hey, madoda. Yeah. We can hear from God, abantu baphile, sibaprophesy, Siba, but inkinga kumele ukuthi thina siyofuna uNkulunkulu for umshado, singene endaweni e-wrong, bese sifuna ukublame uNkulunkulu, sifuna ukublame abantu. Yes. For us. For us. For us. Yazi mfethu ukuthi yabona umuntu uma esuke edlula kwi process ye divorce, I've interviewed a number of people. Yes, sir. Njalo njalo ezihlukahlukene. But then I want to ask you this question. Kwi ministry kuningi osuke experienceile kwi ministry, njalo njalo, zonke lezi zinto lezi. Mangibuza nje lo mbuzo, I think I've asked multiple of men of God who came to our platform, especially kulaba suke be full time in ministry. Yes, sir. Do you have anything that you regret in ministry? Something that I regret in the ministry is a lack of submission. Lack of submission into engiregreta, but I don't regret myself being a minister of the gospel. But I regret the time of where I was supposed to submit to a local church. Because remember, I come from a background of a missionary, well, a Bible school. And then, so now, coming to serve in the local church, it was difficult. Ngibona ngathi it's bondage. I'm used to Varsity of the Nation, whereby I submit, whereby bengisubmit kubo because I understand ukuthi ngizalwa ama-missionary. So, but manje when it comes to serving in the local churches, it was difficult for me because already bese nginolwazi elithizeni. Yabona nto leyo? It was difficult for me to serve in the church. That's the only thing that I can say I regret, but I don't regret being a minister of the gospel. Yes, sir. So ngamanye amagama usho lekuthenini ukuthi ukusubmit to your local church, njengokuthi nje mhlambe the souls that you have won for Christ uye nawo ngala, that what you mean? No. The souls that I won for the kingdom of God, ngiyabathumela enkonzweni, and then enkonzweni la ngikhona nenkonzo engizaziyo ukuthi okay, laphana ukushumayela ivangeli eli-straight, not ivangeli lehlangahlangene lesiphithiphithi. Yeah, I send them to churches. Ngiyabatshela, yani esontweni nilibona ukuthi li-right for nina, nilanzoza uNkulunkulu. Some of them, they'll be like, "No man, usifundisile uNkulunkulu, we wanna follow. Why can't you open a church?" A lot of people, they've been asking me that question, why ungavuli isonto? They don't understand ukuthi yes, they see ukuthi this guy, he teach, he preach, he's an apostle. Uyakwenza, but the problem, understand ukuthi opening a ministry ungashadanga is like putting yourself in the cage, uyoba i-domestic animal. Ugcina ushawe yinto ishumela, uyisithole esayidini so nentombazana, kanti le ntombazana leyo ngalesikhathi leso uzwana nayo nini, nohlukana nayo, uzwana nomunye, le nto leni iyakudraina. Yes, sir. Abantu ade bekwazi ukade uyi-gangster laphana, mawusu bakubona ushumayela, bakureceive kanjani? Some of them, they thought I'm crazy. Some of them, they thought ukuthi, ah, siyobona ngaye, because I remember 2016, I was in ewadeni late December, ngixoxa namajita lapho ombuselwa lapha eplazini kaPeter, telling them, we ask each other, "Next year yoba yini?" Mina ngavele wafika ivoice ethi batshela ukuthi wamfundisi ekhatha lapho, ngayiswabela. After umbusela wathi hayi, ngiyamkhola ukakhuluma into la eplazini yenzakala lapha, ama-accident okuwa kwamatrekelo, waze washo nesikhathi, what this guy unento kaNkulunkulu. And then 2017, when I go now, when they watch it, ngatshela isigarette, ngayithatha, ngathi, "Cigarette, yabona wena nangu la, wena beer nangu la, ngiyahlukana nani." But eHeidelberg, abantu that I was doing gangsterism nabo, some of them, they doubted me. Some of them, as time went, bangibona ngishumayela, bangibona casting out demons, prophesying people, ngikhuluma izinto zenzakala, they started to believe. But some of them banalento ukuthi sombona uphelelaphi, ushiya amadlozi lo, sombona uzophela kuphi? Eish. And not knowing ukuthi lento engibambile ingibambe, not ukuthi ngiyikhethile, ingikhethile. And angeke uyeke into eyakhetha, Sipho, nanoma kanjani, unless angabe uyilandelele wafunana nento ongasiyo. But into yakukhetha ngomusa kaNkulunkulu, it's difficult nento iyakuchange. Lento iyangitransforma, Siba. Mina bengiyi-problem, I was a problem, but lento iyangitshintsha, Siba, angengiyeke kalula. Yes, sir. But how is life now, my brother? No, life ngasho ukuthi is difficult, Siba. As a minister of the gospel, ngifuna ukuthi nginentshisakalo yokuthi ngenze umsebenzi kaNkulunkulu. Uthola ukuthi nini, Siba, anginama system, yabo. Nini ngiyabona ukuthi okay, uyakhula umsebenzi kaNkulunkulu, abantu bayeza, they attend, but the problem ukuthi anginama system. Ngifuna ukwenza ama open air, ngomuntu othanda open air, Siba, khona ngayenza ama open air maybe week, ngayenza iviki lonke uma kuthiwa ngine system, but ngidilewa i-system, ngidilewa abantu ebangangisupporta kwenza umsebenzi kababa uNkulunkulu, yabona, bangilekelela. Yilokho nje kungidileya. But ke life yona, ngingasho ukuthi life right, akhona ama challenges, Siba. There are things whereby abantu bangasazi ukuthi nokulala ngadla ngasiba. Ngikhumbula ngingasebenzi le torhe, ngisebenza se-constructionini manje e-Rich Line. Bengilala, Siba, ngingadlanga. Nga-applyele 350 last year, Siba. Bokukhana nje ngiba ne-stipend nyana month end nge-30, yasiza imali kaRamaphosa. Oh, shout out to Ramaphosa, we thank God for that. Bengisebenzisa le mali, Siba, ngikolotise lapha kuma-Ethiopia, ngithathe ukudla kwabo. Makumele ukuthi ngibhadale, ngiyobona ukuthi le mali ihamba yonke, ngisalela i-R50 nje ukuthi ngigunde ikhanda, at least ngivele ngipresentable ebantwini, ngingaveli nje phela ngenye indlela, uyayibona leyo nto. Yeah, but I thank God, uNkulunkulu nje, he always make a way, Siba. Yeah. So That's you, life now. So like you are in need of i-system uzokwazi ukuyenza la ma-open air ofuna ukwenza, so that you will continue preaching the gospel. Yes, Siba. It's so that I will be able to reach people who are reachable, who are unreachable, so that I will reach them, so that I can also, and then indawo la khona I'll be teaching people. Shawa indawo nangapha, Siba. Yabo into le. But ngiyathanda ukumsebenzela uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke. Yayibona leyo nto. Yeah, ama challenges engiba nawo lawo, Siba. Oh, yeah, ne. Kuyafika engqondweni yami, I think towards the end, I would like you to, my brother, ukuthi ngathi ungathandaza nje, uthandaze nababukeli bethu abasibukele, because I believe each and every guest that comes here usuke ne-audience yakhe. Yes, sir. Kuba ukuthi makukhulume yena, they believe kuyena yonke into ayishoyo, khona into eyenzakalayo, you see. So hence each and every guest mayisuke izile la, because ngiyazi ukuthi isuke ne-audience yayo, so ngiyangifisa ukuthi ingabashiyi angayisilanga imessage yakhe ngeprayer kubona abantu bakhe. But before that, angazi, mphathi wami, isi how far lapho? Okay, yes. Okay, no problem. So yeah, ukuthi ngenzela ukuthi singasidli isikhathi sethu sale prayer le engiyifisayo for ababukeli bethu emakhaya, because wonke umuntu osike fike la, mfowethu wami, I keep on emphasizing this thing, ne-audience yakho. Khona abantu abawuphila ngolimi lakhe. Yes, sir. Khona abantu abawuphila ngenxa yokuthi uyena okhulumile. Yes, sir. Nomunye futhi naye une-audience yakhe. Khona abantu abawuphila ngenxa yokuthi kukhulume yena. So it is my wish, my good sir, ekuthenini ukuthi ungayisila ngomthandazo into yababukeli bethu emakhaya, and uNkulunkulu. Uzoyenza indlela, my brother, uzoyithola i-system. Amen. No, but uzoyithola i-system ukuthi kanjani, nami I don't know. But uzoyithola, mfethu. But apart from system, angithi la usasekhona uTexas umsebenzi. So how about indaba yomsebenzi? Indaba yomsebenzi, ngiyathanda ukusebenza siba ukuze ngikhona ukuthi ngibe nesalary, yabona, ukuze ngikhona ukuba established, ukuze ngikhona ukushada, ngoba manje, yabona, ungashada ngesikhathi samanje, umfundisi, you are a threat, uyinkinga nje. Well, thank God, siba, yeah, I'm working lapho, but it's akusumsebenzi nje engathi uthi ngiyosebenza until next year, yabona, just ukubamba ngikhona ukubona ukuthi ngivule amabhizinisi, ngoba bengidayisa ama-perfume, siba, for i-survival, but ngibone nini ukuthi la ma-perfume ahamba kancane, but ngiba patient, ngiba nesineke, ngithi kuzolunga, yabona, until ngibone ukuthi hey, manje sengizongiswela nokudla. Ayi, ngisebenzise yona imali esitoko ne-profit. Eish, yeah, You know? Ne. So yeah, iloko siba, and ngisabambile kulo msebenzi loyo, njengoba ngibacelile izolo, njengoba uthi kumele ukuthi sishoot izolo e-Edenville, right? Yes. And I was like, "Ah, let me just go and ask them first and then ngizokhona ukuthi ngize." And then I was like, "No, I have to go." Nanoma kuse-Pretoria, shout out to a woman who helped me financially, Mrs Mali Mokwena, hlala lana ePretoria. Yeah, uyena ongisizile ukuthi ungithumele imali yesterday ukuthi ufike la. Woze ufike. Ngamtshela ukuthi ngiza ngapha ePretoria, nawe la ePretoria. So ngamtshela ukuthi ngize ePretoria, wangithumela imali 200, wathanda, wathi hamba kahle, hamba noNkulunkulu. And yeah. Yes, sir. Wow, man of God. Siyambonga uNkulunkulu ngawe, man. Kakhulu. No man, things will make sense. Amen, sir. In no time. Things Bless will make God. Sense, but in no time. It is my prayer and yeah, mfethu, uNkulunkulu uzoyiphakamisa iministry yakho. Amen, mighty man. Akekho umuntu ofika la kufane. Yes, sir. Akekho umuntu ofika la. We have a special grace nje. It's not about numbers, but then we have that grace nje kutheni ukuthi into ifinyele kubantu abafanele. Amen. Into yakho ifinyele kubantu abafanele. It's not about a number of people ukuthi izobuka abantu abaningi, but kusizana ukuthi buka abantu abaningi kodwa ingabatholi bafanele. Abantu abafanele. You see, so one thing for sure that I guarantee ukuthi izobathola abantu abafanele futhi bazoyibona. Amen. Yes. So my brother, I would like you to pray, man, for our people at home, and ngiyazi omunye khona nomunye ongakamamukeli noJesu, njalo njalo enhlizweni yakhe unayo into yokuthi lokhu imphushele emuva phambili. You see, so unaye omunye unane hunger for the things of God, you see, kokunyakaza ukuthi what to do. Omunye kwi-ministry ethile kunalento emphushayo and he or she feels ukuthi no man, engathi I'm oppressed la ngikhona, into yami ayikwazi uku-operate kahle. Zonke lezi zinto, there is a lot going on, man. I would like you to pray, man, for our people at home, uNkulunkulu abasize, uNkulunkulu alule isandla sakhe kubona bonke abantwana baNkulunkulu abakhona laphana ngey'zathu zabo ey'hlukahlukene, since we come from different walks of life. Ziningi izinto, abanye ama-past wabo, they are pulling them down njalo njalo, abantu kube yibo ababaremindayo ukuthi wena, you cannot go there because of you did this thing, wenza lento, wenza lento. So umuntu agcina ngabi nayo into yokuthi aziphushele phambili ngenxa yokuthi ukhunjuzwa ngezulu lakhe, baboshe ngamapast wabo njalo njalo, zonke lezi zinto lezi. So I so wish, man, my brother, man of God, you pray for our people at home, uNkulunkulu abasize. Uma uNkulunkulu ekwazile ukukukhipha Yes, sir. Yes, kuleya nto lena, akukhiphe kuyona nalombukelo osibukelayo, uNkulunkulu uyomenzela umusa, uyomkhipha, ngoba uNkulunkulu wakwazi ukukwenza kuwena, usazokwenza nakomunye. Yes, sir. Wakwenza nakuthini, usazokwenza nakwabanye. Yes, sir. UNkulunkulu akambukeli umuntu phansi, akasoze aze ambukela phansi. I'm reminded by the book of Yes, sir. the book of Jeremiah. Laphana uJeremiah, lithi iBhayibheli, iphonsi intambo uJeremiah engakafi, umkhiphe egodini. Njengoba sizothandaza la Ah, namhlanje, kukhona intambo yomusa Labusa, yeah. esizoyiphosa namhlanje kunalomuntu lona ogwilizayo, is drowning laphana Lord. ey'ntweni ey'hlukahlukene, ey'kweletini, is drowning ey'nkingeni ey'hlukahlukene, but namhlanje we are here today ukuphonsa intambo yomusa, aphume, ukuze aphume. And the Bible says, lithi mkhipha angakafi. Ah, Nkulunkulu. Okusho ukuthi imistake enkulu ukufela phakathi. Phuma ungakafi, phuma ungakafi nakuleso simo. Phuma ungakafi nakuleyo situation. Phuma phuma ungakafi kuleyo situation. Phuma, phuma ungakafi, phuma. Get out before you die, egameni lika Jesu Kristu. I would like you, my brother, to pray for our people at home, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus Christ. Bless you. God bless you, my brother. Yes, Lord. Ngibusisele wena, Siba. uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu wethu olungileyo. Yes, Lord. Ube uNkulunkulu, uNkulunkulu wethu, konke kungakubi khona umhlaba unganasisekelo. Oh Jesus. You are the great God. Ube khona uNkulunkulu wethu, nathi singazi ukuthi soba khona kulo mhlaba. My Father, God. you are God. You are highly exalted, Modimo wa rona. Jesus. Father, you are Jehovah Elohim. Ruach Elohim, we have come before your throne, God. Estudio uNkulunkulu esithabani, uNkulunkulu wethu. Thank you, Name Father, of for your servant. Thank you, Jesus. Father, for bonke abantu abasebenza naye. Monday bosika ikhathala bosaya. Name of Heavenly Jesus. Father, we pray as your word says, if two or three are gathered in your name, you will be with us as your disciple, my Father. Father, we are praying for the people at home, our audience, the people who believe that the Father kuzolunga ngelinye ilanga. Uthi uDavida, ukukwata kwakho kwesikhashanyana, simakade sezulu, but injabulo iza ngokukhanya. Baba, kuzokhanya kuloya mama, kuzokhanya kuloya bhuti, kuzokhanya kuloya baba olahlekelwe ithemba. Igama lika Wakhuluma Jesu. noHezekiya, wathi, "Ndodana yomuntu, lamathambo angaphila na?" Wathi, "Wena owaziyo, uNkulunkulu wethu, khona ongazi namhlanje uzodlani alabosaya." The name Khona of ongazi, khona ongazi, hey khathalia baba bosaya, khona ongazi uNkulunkulu ukuthi namhlanje, uNkulunkulu wethu, ukuthi kuzoyenzakalani emshadweni wakhe. Ukhona ongazi, ukhona, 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 hey yababosaya. Igama lika Ikhathaya Jesu. Iriyabababosaya inderebosiyanda. Name Father, ukhona, of Jesus. ukhona uNkulunkulu ongazi la khona ukuthi ukhona ophilayo. Kalibra Uya baba Stokolebe yende riba babosaya Name ili of baba Jesus. bosaya. Name uNkulunkulu of engcwele, Jesus. uNkulunkulu Name of onamandla, I Jesus. pray for all the Egama people lika who are Jesu. under our voice, the people, Egama Father, lika who are Jesu. agreeing with Egama us at lika home, Jesu. and I declare and I decree and I prophesy that your hand, Modimo wa rona, to be upon them, the same hand that was upon the children of Israel when they were departing from another place to another place. In the book of Ezra chapter 8 verse 22, the Bible says they fasted and then uNkulunkulu wethu bathola umusa in the sight of the king, but abacelanga amasotsha ngoba kade kuzoyenzakala isikhathi sokuthi uNkulunkulu kunyatheka amandla kaNkulunkulu ngenxa amasotsha kade bazowacela, but uEzra noNehemiah bathola umusa. But uNkulunkulu wethu engcwele, we pray that in the journey, bathi uNkulunkulu, we are praying for your protection in the journey ekade bazohamba. Nathi uNkulunkulu wethu sikhulekela ijourney yabantu abahlukahlukene emakhaya. Their enemies on the way, but I pray that uNkulunkulu wethu, they are going to pass by, as the word says in the book of Psalms 107 in verse 20 is written that uzothumela izwi lakho lizopholisa abantu bakhona ebalimele. Njengoba sikhuluma, uNkulunkulu wethu, bakhona ekade bandlula kulezi zimo ekade efana nezami, but wafika uthi uDavid ezwini lakho, uNkulunkulu wethu, izwi lakho lizobakhipha nasesigodini la khona bababophe khona andebosike la khona bababophe khona. Ngithi uyaphuma mama, ngithi uyaphuma ekolodweni, ngithi uyaphuma lapho emkipitweni ikhabhaya kathaya Igama iriyabababosika mantazika In the iriyande name of yandere bosaya. Jesus. Fire of the Holy Ghost, uyamkhula lo yamama ongathola abantu ingane, usemshadweni manje, kumele please indoda, indoda ifuna abantwana but akanabo. Igama But uNkulunkulu, there's no likaJesu. barrenness in the Lord, and I declare and I decree, uNkulunkulu wethu, thinta lo yamama, uNkulunkulu wethu, thinta le yansizwa elahlekelwe ithemba. You know the plans that you have for us, not to harm us but to prosper us and to give us a better future. Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo yo hallang, bathinte uNkulunkulu the people, Father, who are following this media. Father, bless them, Lord. Touch them, Lord. I speak grace upon grace upon their life, Lord. We speak healing, we speak divine healing in Jesus' name. We speak a divine speed of healing into their heart, Lord. Modimo, we thank you that you are God. We thank you that you never change, Lord Jesus. Uyamthinta lo ofuna umsebenzi, uNkulunkulu, makuvuleka iminyango. Uyamthinta lo nkulunkulu wethu egade ekokode, ithi sikokode sisavulela, sifunde sisathola, siqele sisaphiwa. Moya engcwele, bayenzele ke abantwana bakho. We worship you, Jesus. There is none like you. El Shaddai Jireh, we thank you. El Giboni Balperazim, we thank you, Lord. You are everything to us. You are Jesus. Yapholisa amanxeba kene Baba. Let people come with testimonies that after this prayer. Things begin to open, things begin to happen. Hey, shakatai, ebasebhedlela baphole, bahleli kuma-wheelchair baphakama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngikhuluma njengale ndoda kaJohn chapter 4, uNkulunkulu wethu, eyathi umntwana wayo sakaseduze nokufa, wakhuluma izwi uJesu, umntwana wevuka, wamthola evukile. Izwi lakho malipholisa abantu, izwi lakho malihila abantu, izwi lakho malibakhiphe esigodini. In Jesus' name we praise you, Lord. Take all the glory and honor, my Father. Amen. Amen. Bless you, mighty man. Amen. Wow. Thank you so much, man of God. Thank you so much. Thank you so much. God. Thank you so much, man. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga abazalwane lapha emakhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I believe that we have enjoyed this session and there's something that we have gained. I want to remind you, bazalwane bami lapha emakhaya, sometimes, there's a lot that is going on. When the man of God keep declaring like this, you need to be in a space of receiving. You need to receive and have faith egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I've seen many people uNkulunkulu ebasebenzisa, kodwa uthola ukuthi abaqhamukanga ngalendlela wena ocabanga ukuthi boqhamuka ngayo. Alikho. Somebody said that the other day, khona wakwathi awukho umfula okwazi ukuphuza amanzi awo. Asikho isihlahla esidla ama-fruit aso. So sometimes the man of God might not have what you need, kodwa kube khona into azoyikhuluma yenzeke. Receive, have faith egameni likaJesu Kristu. Man of God, how people get in contact with you and your last word as we are disappearing now? Amen. My contact, thank you, my brother, Siba. Bless God. My contact wami u-0633 544 706. Lona Apostle M.E. Mahloma. Bless God, bazalwane. And amazwi okugcina engizowakhuluma, Siba, ukuthi it is not over until God says it is over. And esinye statement engizosikhuluma, iphutha ukungabi nephutha, iphutha ukuhlala ephutheni. Akekho umuntu onganaphutha emhlabeni. Engabe umuntu uke wawo izolo, umusa namhlanje umphakamisa. Into engizoyisho nje kuphela ukuthi umuntu angayijaji because of isimo akuso, Siba. Kusho ukuthi isimo, umuntu angalala egaraji mara akusimoto. Ngikhumbula ngilala egaraji, Siba, but bengasimoto, bekuwumuntu. Umuntu wegaraji mavuka ekuseni nini yangithole ngiseliwe, bese lapho angibuza, "Who are you? You are young ukuthi ungajampala uzolala ngami. What if angabe ngikulimazile?" Ngimtshela into eyi-one ukuthi ngilana because of hayi ukuthi I'm a hobo, hayi ukuthi I'm a thug, ukuthi ngilele egaraji lakho la kunemoto, hayi ukuthi ngimoto. Ngichaza ukuthi nje phela umuntu, khona umuntu osekhaya manje obhekene nesimo esithize, ngizothi kuye isimo sizophela, khona expiring date, into nento ine-expiring date, Siba. Zochaza ukuthi khona izimo esingazi-applyelanga empilweni but siyithola kuzo. Ngizothi kumuntu, it is not over till God says it is over. Ngiyabonga, Siba. Oh. Bless you. Thank you so much, bazalwane bami. Siyabonga kakhulu emakhaya. Oh, what an episode. Thank you so much, bazalwane bamakhaya. uNkulunkulu ke akanigcine, anibusise, anifihle lapho emakhaya. If you want to be in contact with us, 0788 417 844. For any reason, we are available for you. Into ezobalula nje, just leave a message. Mhlawumbe if it takes time ukuthi sibuyele kunina, sixole kuleyo ndawo, but definitely sogcina sibuyeleni because we have a high volume of messages afika lapha kuma-WhatsApp wethu. Just send a message and then we'll get back to you. God bless you. Amen. Ah, thank you so much, my brother. Amen.